Audio Jungle. Audio Jungle. Uzalo mbuzo ngibuza wona uthini ya? Ithi mina mnganami zonke ikukhalisa kanje ngihamba nawe. Yeah. Kudla nawe. Yeah. Use ukhungethe ifulo obumnyama. Yeah. Mina mase ungikhungethe uhamba nami. Ithi mina ngeke ngikwenze lokho. Ithi mina ngiyajika njengamanje. Ujike la. Indlela zakini sihambe wedwa ha. Kanti sazolahlana. Bathi ngisebenzisa. Hayi. Ima kuyadla. Uzokulokhu. Uzongenza njani? Uzokuseka. Hayi bana sigcwele. Yabo kodwa ngempela mnganami ukuthi empilweni kunosicelo kuphela. Indaba. Ayo uncle bakho laba bafikayo. Kanjani wakhe baba? Hayi. Yabo ile kenge izocela kuwena imali yokuyela emuva. Yabo kube kuphamisa isandla ngabe kuhambe lo uncle ofike egcineni. I-waste. Kasi buhlungu impela uzolelo kodwa hayi ngeke uncle bakho. Hayi ongiyela. Uzalo mbuzo ngibuza wona uthini ya? Ithi mina mnganami zonke ikukhalisa kanje ngihamba nawe. Yeah. Kudla nawe. Yeah. Use ukhungethe ifulo obumnyama. Yeah. Mina mase ungikhungethe uhamba nami. Ithi mina ngeke ngikwenze lokho. Ithi mina ngiyajika njengamanje. Ujike la. Indlela zakini sihambe wedwa ha. Kanti sazolahlana. Bathi ngisebenzisa. Hayi. Ima kuyadla. Uzokulokhu. Uzongenza njani? Uzokuseka. Hayi bana sigcwele. Yabo kodwa ngempela mnganami ukuthi empilweni kunosicelo kuphela. Indaba. Ayo uncle bakho laba bafikayo. Kanjani wakhe baba? Hayi. Yabo ile kenge izocela kuwena imali yokuyela emuva. Yabo kube kuphamisa isandla ngabe kuhambe lo uncle ofike egcineni. I-waste. Kasi buhlungu impela uzolelo kodwa hayi ngeke uncle bakho. Hayi ongiyela.